Baba, kungani ungakalungi namanje? Akukho engingakwenza. Angikwazi kuba ingxenye lo wamcimbi mina. Ubukhona bami mhlambe bungavele buwone lo wamcimbi. Baba, ngeke yenze into enjalo. Futhi abakamkhanyana bazi yonke into. Woza-ke, hambe uyobuza isiteji, woza. Ngicela ungaphatheki kabi Sure. Sekuphela isikhathi sagcina kuba nomcimbi omuhle kanjena thina. Angingafaki isinyama sami kulento. Angifuni ububi bami buphazamise izinto zakhe. Ngifisa uNkulunkulu ambusise. Hambani hamba wena ngiyacela. Hey baba. Malume, ngena. Ha, Surya. Waze wayihlobisa kahle leli. Yazi ngathi uTetshe uzoshada namhlanje. Lalela la ngikutshela. Yabo sisi bakho bazoshada bonke ngamunye ngamunye nje. Lento inzima kakhulu kudala. Ngiqonda ukuthi akukho kuhle ukuthi intombazane ithwale imithwalo eminingi kangaka incane. Auntie, njengewethi yami abasemzini ngeke babe nenkinga. Ungakhathazeki. Asamba. Malume, yeah. Dieting, hey dieting yona leyo futhi. Enza khona lokho. Athe ngikutshela. Kuhle. Ngizowasiza amantombazane ukuthi alunge manje. Ngizobe ngingaphakathi. Ekajo, malume. Sorry. Kajo. Malume. Malume, igcine. Ungayigcina malume. Ngazi yonke into odlula kuyona. Cela unganginqabi Surya. Ngoba ngizovele ngingezi ngisho emshadweni. Ngephaso yabantu abafana nawe. Ingakho ngakhathazela enhlobo. Angeke ngivume mina odade wethu. Kube khona into abayentulayo. Tetshe, ungakhathazeki inhlobo nje wena. Musu uhambile. Ngizowenza isiqiniseko ukuthi usuja akhumbule inhlobo nje. Ngiyafuna ngintshela uma sekulolu suku lobhuti uSuru uzoqala kakhumbula uTetshe. Ngiyantshela. Kodwa baba ungakhona ukwenza lento eyodwa. Ungaba khona ngalelo langa kwaTetshe, umbophi right. Hayibo, yini ixesha layo? Uzombopha ngithi. Hayi mantombazane, anikalungi namanje. Sheshani. Ivakashi ngafika nomlili la. Sheshani. Yeyi, ngikokisena amabhangela phela manje. Sheshani. Kona nini umshado? Ngo-12:30 intambama. Njengamanje 11. Ngabe sesingahamba? Buka isikhathi u10 manje. Nejaheni. Sisazohamba. Manje ngingamthumela yini uTetshe aqala? Ngisho uma uTetshe engosizo. Abangaphandle ibona beza bezosebenzela thina. Thina sikaze sihambe sosebenzela abantu abangaphandle cha. Kuyobe sohamba sobabili noma akekho uzohamba. Ha. Shathu ndoda. Kwenzeka kanjani ukuthi babe ngakafiki? Uma elibala uTetshe uzogcina eshadile phela manje, hawu. Gada amazwi akho wendoda. Yeke ukungathembi. Ngiyakusho lokho ngoba ngikhathazekile mina. Ngiyakwazi ukuzinakekela mina. Ngisenzele isiqiniseko sokuthi konke kuzohamba ngohlelo endlini kaSuri. Manje kuzomela sihambe sithule sibuka umdlalo oyidlala. Abesifazane bayaphuza uqedo yabazi. Awu Surya. Sanibona. Kwaze kwakuhle. Yebo. Bekumqondo kabani? Baba, iqinga lami. Ngicabange kanjalo. Ngiyaziqhenya ngawe. Buka isikhathi u10 manje. Hayi kwamanje, kodwa bayeza. Khuleka, akusenandaba. Njengoba ngifike kuseni kanje, benginesikhathi. Phela umcimbi womndeni wami kumele ngifike ngesikhathi. Nama futhi manje. Hambani nosiza uTetshe lapha ekitchen. Phela umsebenzi womndeni. Hambani.
Woza. Ya, uyabona manje ngathi inkosazana. Ya, ushithini? Nginifisela inhlahla kuphela. Kodwa ngiyambona ukuthi muhle kanjani. Nami ngifuna umakoti kwami abe muhle kanje. Abe muhle njengaye nje. Kulungile, thola wakho ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumbe umakoti wena angakuthandi ukuhamba nendodana yenu. Ngiqonda ukuthi Ungakhathazeki nowakwami uzoba muhle kanje. Kungani? Yini embi ngaye? Wonke umuntu osifazana kulomhlaba muhle. Angabe isidudla, abe isilanda, abe mude, abe mfushane. Kuhlezi kukhona into enhle ngaye. Nginomuzwa futhi kubalekile ukuba umuntu wesifazane. Kodwa bancane abangakuqonda lokho. Ubuke kumuhle kakhulu. Ngathi sesime kahle ke. Singathatha selfie? Ya, ithathe kancane. Teju uku Surya? ngijabule masohambile. Ungamkhalisi. Zokona imakeup yakhe. Putina. Shantya. Hayibo shopeshisa phe. Yini? Ya, ithathe kancane. Uma nginga-check iBP yakho manje nginesiqiniseko izoba ngaphezulu kwejwayelekile. Ima kancane. Thatha. Awuphuze la. Phuza. Uzothola amandla. Kodwa Nkosi yami, naze nabuka kanje ngeyithandana ezindlu yazi. Ngabe nithembisene yini? Akona wami. Okateju umethembiso. Tulja, hamba ubheka. Uzothenjiswa. Nina nobabili kumele nivele nishade manje. Ave muhle, usho uyakufanela. Mfundisi imbali. Ngiyathemba ukuthi konke ukutholile. We Surya, zizofika nini kanti ivakashi? Kumele ngabe sebekhona kodwa webhuti abavakashi sebefikile. Sebefikile. Raju dane bhakya, sayifikile icusana zethu. Phumani sheshani. Yebo ngenani sanibonani. Ngenani. Udliwe neSimongo? Akulutho ngiwile. Ngena. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.